Ngane zakwethu, ungishile nje udide mani. Hhayi bafowethu, nangu uNjabulo Mfokalanga, indodana kababa uSomnandi. Hhayi iyathembisa, iyathembisa ukuthi kukhulu okuzayo, kukhulu okuzayo. Ibhodwe selivuthiwe kusukela manje kuya kulesine noma lesihlanu. Khona funa sikulindele, khona funa sikulindele, sikuveze futhi ukuthi i-EP nayo akuyona i-album ephelele. Abaculi-ke sebengenise kakhulu kuma-EP, akusenani kodwa lokho ngoba kumnandi, kuyabasebenzela futhi siyayibona ukuthi kuyabasebenzela kakhulu, ngoba leyo nto yenza ukuthi umuntu mhlawumbe emva kwenyanga eziwu-3 aphinde abuye futhi akhiphe futhi, ngoba le nto ukuthi umuntu akhiphe iy'ngoma ziwu-15 14, ekugcineni kudlalwe iy'ngoma eziwu-3 noma eziwu-4 kwi-album, akuyenzi sense futhi kufana nokuthi yena wenza i-waste ephaketheni la, ngoba ingoma nengoma iyakhokhelwa studio. So bafethu, asiyilindele inkunzi kusukela nje ngolesine noma ngolesihlanu. Akuyona i-album, i-EP bafethu, sikulindele lokho. Siyamazi uMfokalanga, udumile manje, bomncane wakhe uSomnandi bafethu, seke sambona lapha koThekwini engena naye estage, kwasukuma inkundla, kwave kwavela ukuthi lento yakubo, futhi abantu bayawuthanda umculo wakhe. So kunjalo-ke bafowethu, nina nimlandelayo nani nje nidlala umculo wonke bafowethu, sibonga kakhulu isikhathi senu. Qhubeke njalo nosipho support. Amen.